Umbuso Ngcobo nowayinhloko yophiko oluphenya amacala kuleli dolobha uyena owagunyaza uphenyo olwenziwa inkampani ezimele i-IFS. uGumede nasolwa nabo babhekene namacala enkohlakalo ahlobene nethenda elabiza izigidi zamarandi. Ummeli kaGumede u-Advocate Jainide usole uNgcobo ngokungalandeli imigudu efanele ngokungabikeli umasipala ngesinqumo sokuqoka inkampani ezimele. uNaide uthe uNgcobo wehluleka nokuhlinzeka ibhodi elibhekelela ukuziphatha kwezisebenzi zalo masipala ngembiko njalo ngemuva kwesigamu sonyaka njengoba kwakufanele. uNgcobo uphendule ngokuthi ukholwa ukuthi bekungadingeki abike ebhodini noma ekomidini ngoba luthinta ukukhwabanisa nenkohlakalo hayi ukungaziphathi kahle kwezimali. uNaide uphinde wathi uNgcobo wayengenalo igunya lokuqoka inkampani yangaphandle ephenya amacala. i-IFS yakhokhelwa izinkulungwane ezingama500 zamarandi ukuze yenze lolu phenyo. Leli cala liyaqhubeka kusasa.